Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Face Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Episode 2 is ngane zisembo. Mina nje bengicela ukukhuluma ngezinto engizibone zizinhle okwamanje. Sizobuya kwi-drama kaMpumelelo ne-meeting. Bengicela sikhulume ngobuhle ngibonile namhlanje, inhliziyo yami ijabulile. Ngibone uSne noThando bayahamba bayoshopha, akusemnandi. uSne uyakhuluma-ke noThando nje bakhuluma kamnandi. Uthi uSne into ayithandayo ngoThando ukuthi ubukeka ekhululekile, eyikhulumela. Uthanda leyo nto ngaye ngoba yena ube yilo mntwana ongakwazi ukuthi ayikhulumele. Wase wakhuluma ngendaba yokuhlolwa-ke ukuthi uThando uzizwa kanjani kokuhlola, futhi ufisa aqhubeke nokuthi ahlolwe ngoba yena lelo thuba akalutholanga. Uyafisa ngabe ubuyele emuva, kodwa-ke nje i-experience abenayo ebeyingane imenze wangazi nokuthi ubuntombi tobuyini. Ibuhlungu-ke leyo ndaba leyo, kodwa nje bengafuni ukuthi le video le nibe sad. Ngifuna ukutshela ukuthi bekumnandi ukubona uSne noThando, bekumnandi nje ukubona lo wamzuzu. Okunye-ke hayibo, uyagrowa uma kaMpumelelo. Wazwa muhle uMayeni, wamuhle phakathi kwey'nkinga ngoba phela silobe simbona evela kulama meetings abizwayo, kodwa nje ubuhle bakhe eyibuhle loya mama, muhle lokhu okunatural. Yilokho-ke nje, yabo yaMpumelelo, angazi noma niyangizwa yini ukuthi umoya wami uphezulu, ngithi breathe in, breathe out. Yeyi, angimuzwa loya Mpumelelo, angimuzwa loya mfana, kodwa bengithi indaba yakhe asiyicishe kule video. Le video-ke sibabaze ubuhle baMayeni, sibabaze uSne noThando bespenda usuku kamnandi kwi-Mother's Day. Yilokho nje obekukuhle kule episode. Sisazoyikhuluma-ke igaxa zakhona ngoba zikhona. Enye into ka-DStv kuMzansi Magic bafake uSne laphaya ku-Happy Mother's Day kanye sengibakhohliwe abanye, kodwa nje ngithe nangu uSne siyamthanda, yazi cha, siyamthanda uSne kwangempela, futhi nje simfisela amathuba amahle aqhakaze naye. Mhlawumbe ney'ngane zakubo zimbone ngendlela ehlukile seyibona uSne eqhakaza ngoba ikhona leya nto leya. Niyabonga le language i-social media babethi low key uku-undermine uSne kuleya group yakubo ikhona ey'nganeni, kodwa-ke asibasoli ngoba mhlampe abakaboni uSne ohlukile. Kodwa bengekho lapho guys, bengithi nje mina ngijabuliswe yilokho nobuhle baMayeni. Ngathi nje ngizovele ngikhiphe okube kuhle kule episode, siphume kuyileya headache esakuyona. Kodwa-ke before sifike kwi-headache, nimzwile ukuthi izathu ayikhiphile azihlangene nokuba umXhosa. Ngiyabonga support, ngiyabonga, angiqedi. Bye.